Yey, kodwa uyayazi intombi isizo ke iqome ey'fundisweni kanti mhlawumpe yona ngokwemfundo ayihambanga kangako, mhlawumpe kwaba u-matric nje. Mayithi iyaqoma ivele ithola insizwa eyithandayo, kodwa bese kuba nalento yokuthi le nsizwa ivele emzini beyifundiswa. Abantu bakhona bafunde ngale ndlela yokuthi kufunde ngisho umzukulu, ngisho umshana, ngisho usisi owafika ezosebenza la ekhaya ngokuklina, bagcina naye sebemlekelela ukuthi afunde. Ngisho iy'ngane zakhe ziyalekelelwa la ekhaya. Lo mndeni nje ukukholelwa kule nto imfundo nje kubona iyi-culture akekho umuntu ongafundile. Ugogo wakhona ungezwa kuthiwa waye ewuprinsipali noma mhlawumpe waye umhloli, wa-retire umhloli. Kube ukuthi-ke intombi yona imi nje ngalo melusi wayo futhi nayo owagcina kuba ukuthi akukho la eyake yabuye yaqhubeka khona yazama mhlawumbe ukuthi nayo ibhekabheka ukuthi ingaqhubeka kanjani. Uyabona-ke into yakhona izoqala uma usisi esezwa kuthiwa ezwa ngaye uGayi lo ukuthi bammemile kubo uma wakhe ukuthi ucela ukumbona. Angithi usisi yena ujwayele lento ukuthi uma uqomile nje uyolokhu uvakashela isoko, ufika ngomnyama uhambe ngomnyama, uma ukhona uzovalelwa endlini, kube wosisi bala ekhaya bagcine bazi ukuthi umfowethu ufike nentombi, balokhu bekushushumbisela-ke ukudla, amadrinki kanjalo, bebuye bezokuhlalisa nibuka ama-Nigeria lapha ku-TV endlini kabhuti wakhona. Namhlanje mayethi uyezwe ezwe kuthiwa hhayi le nsizwa lena ithi uma wayo uthe ucela ukumbona, ngoba le mndeni leyo eyifundiswa abanye banale nkolelo yokuthi ufuna ukumazi umuntu othandana nengane yakhe ngoba bafuna ukumbona ukuthi uhlobo olunjani, kufanele yini ukuthi la ekhaya sifuna ukumazi uma u-potential makoti, ngoba baze bameme ngisho boyfriend bey'ngane zakhona ukuthi beze behlale nazo etafuleni khona bezokwazi ukuthi ba abantu abanjani, baku-interviewe, ngoba leya nto igcina singathi iyi-interview. Wena wabona o-Date My Family bekubuza ukuthi umuntu onjani, uthandani, uphume emndenini onjani. Kube yilokho-ke kutholakala ukuthi usisi sekufuna atatazela aboleka amawivu ayokwenza iy'nzipho ngoba uyahamba umenyiwe yisoka lakhe ukuthi uyohlangana nomndeni. Uma efika laphana bemwelkhama ayisebenzi le nto yokulokhu ukhophozela lapho uthi usaba umakoti, uvele uxhawulwe wuye mayekhwakho uyakuhaga ebe-introduce njalo. Hawu, siyabonga ndodakazi ukuthi ufike phakathi kwekhaya. Cha, la ekhaya-ke thina siyabaka sibanibani, ubaba wala ekhaya-ke nazi iy'thombe odongeni sewasishiya ubaba wala ekhaya, wayeyi-lecturer efundisa e-University of North West. Lona-ke ombonayo-ke eceleni kababa wala ekhaya uyena-ke undodana omdala wala ekhaya, akekho kuse-UK, usebenza khona engineer, so use-UK, isikhathi esiningi usichitha khona, simbona once a year njalo njalo. Lona-ke undodakazi omdala-ke wehlile nje ngoba ezwa kuthiwa uyeza, kade efika ekuseni nje nge-flight, kade ehambile umzukulu eyomlanda e-airport, uthe ngeke angabi khona impela, uyafuna ukukubona. Sihappy kakhulu, sijabule ndodakazi ukuthi sikubone. Yena kuse-Cape Town, uyi-Atheni, uwummeli, une-firm yakhe-ke yabameli, osibanibani so attorneys. Lona-ke kombonayo-ke uyena ilasibhoni-ke ulamana nalo muntu unalo wakho-ke, hhayi lo wakho-ke I'm sure usuyazi ukuthi wenzani, uyini. Lona-ke omncane-ke wala ekhaya, yena-ke udokotela. Usanda kade last month nje si-celebrate kade sanda kuvula i-surgery yakhe, ngoba kulento yokusebenza ey'bhedlela y'kahulumeni, hhayi wathi uyayinqena. So-ke kwase kuba ukuthi-ke wavula-ke i-surgery yakhe, udokotela-ke. Laba-ke abazukulu lona wenza unyaka wesithathu e-university, ufundela ukuba yi-pilot. Lona-ke omunye-ke yena use-Durban Girls, wenza u-matric wakhe, kanjalo babalwe, ebesesho kuma wakhona ukuthi ayi mina-ke uze sekuthiwa hawu zisho phela nawe ma, usisi yena umile lapho ulalele, umi nge-qualification ka-matric kuphela. Akukho futhi ngesikhathi kuthandwana engazange ikhulunywe lento yemfundo, wayengazanga yena ukuthi ubhuti kanti uzokabuye amfake kulezi zinto zokuthi azoyichaza ukuthi ubani. Sikhona kuye lento ethi yabo la ngathi izoba khona inkinga, kodwa sekufanele ukuthi phela lokho eSmayila naye abambe isimilo sokuba intombi, hhayi kuthiwe phela zisho phela nawe ma, hhayi bese kuyavela ukuthi uma wakhona cha naye uyi-magistrate noma mhlawumpe uyijaji.
kube yilokho njalo bese kuyatholakala ukuthi cha umndeni nje ofundile hayi bese kuthiwa cha ahlaleni phansi hawu uze sekuthiwa hawu akuhlaleni phansi phela ma hawu bakithi hlaleni phansi hawu cha ma naze naba mina akahlale phansi hlaliseni phansi phela uzwe lokho kuthiwe kuyi-last born kufunda eDurban Girls kwenza umatric sekubuza ukuthi wena sisike wenzani ke empilweni ke sicela ukuzwa kuSqueezer wethu ukuthi yena wenzani ke empilweni kuthiwe musukumxina phela musukumxina uzochaza cha uzoyichaza nje uzosho ukuthi wakabani asho konke mase hayi aqala athi uyamdefend uboyfriend athi hayi manje senizoloku nimxina phela manje awumyekeni efika nje ngosuku lokuqala sekufuneka ayichaza uthi nawo uzama ukuthenga isikhathi is buying time ukuthi ahamba ayozama noma i-course thizeni noma ka 3 months abuye esezoyi-introduce ngayo kube ukuthi umndeni cha excited nje umndeni ufuna ukuzwa ukuthi uSqueezer yena wenzani empilweni hawu kube yilokho ke bese yaqala kuSqueezer asho ukuthi hey cha Nkosi yami hayi nami ngiyabonga mina ngusibani ekhaya kusendaweni ethile sikhuliswe nje uma ikhaya kithina ke sahlushwa kakhulu lento yemoya sazalwa nje kuma sahlushwa imoya saba abantu nje kulento yemfundo engikhuluma nje ukuthi umatric wami nawo ngawuqeda kanzima ngoba ngihlushwa ilento yemoya kodwa bazama ke kwakhona imizamo eyenziwayo ukuthi bathotshiswe abantu abadala ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nokufunda awavela ngenelela uma wakhona athi hey leyo nto ngiyayazi ike yahlupha izingane zika auntie usisi kababa wala ekhaya uanti oyingane ayiyamhlupha kakhulu indaba yemoya kodwa sazama sithi hayibo uzophika nalento kuyozona izingane ayifunde ayi kwatholakala ukuthi nje yabo nje azisebenzi nje engathi seyasebenza ingconywana unesi okuyiyona engathi yathola ukufunda hayi laba abanye nje hayi ukubamba nje amatoho lapho nalapho hayi akuzange nje kube ukuthi ngiyayazi lento emoya kodwa wena wayinqoba kanjani wagcina kwenzakaleni wayinqoba kanjani ukuze ugcina ukwazi ukuqhubeka nokufunda hayi ebese yasho ukuthi hey akakaqhubekeki ngiyazama nje kona ngumuntu ke okhuthele nokwazi kwenza imisebenzi yezandla ngiyenza nje inzipho nalento yokupheka ke catering umuntu wajwayela nje ukupheka esontweni nasemphakathini ke makushoniwe ke ngagcina sekuba nabantu abangigqugquzelayo ukuthi ngivule indaba ye catering company manje ke kusho ukuthi ke kusayikho ukuthi hayi ngangigcine ngiregister yona iCK ngo2014 kodwa ke ngagcina ngingakaze kube khona engikwenzayo ubone bebambelela la bathi awu yo so nje akukho nje ongathi noma because nje mhlambe lama cause 18 months 6 months nje akuna cause nje mhlambe owayenza athi hayi ukuthi nje yabo mina impilo yami nje inkinga ngoba uyazi mina kungalahleka sengifikile impela ngabhalisa ngaregister ngithi ngizofunda nga-apply nje uNSFAS igama lami langavela sengithathiwe impela kwawukuthi inkinga uNSFAS angiwutholi ngazama ngithi ngiyazama njalo mangithi ngiyazama mina esikoleni ka-matric ngicela ukukutshela isimanga ukuthi ngaye ngalahlekelwa yipeni sengingenile exam room kwalahleka ipeni ngalicinga ipeni lami ngangalithola indlela nje into yabantu abadala engihlupha ngayo ubone bebambelela la yabo engazi ukuthi umuntu ubona ingozi athi so nje uvela ubona usisi wakhona lokhu ufly ufike ekseni usuke eCape Town umbone esukume ethi usayosenda ama-email usayocheck ama-email ngale kuthiwa hawu yini manje sihleli nje welcome a new member in the family athi hayi qhubekani guys qhubekani ngisafuna ukukhuluma ngisofonela iPA yami kunama-email okufanele ngiwaphendula adinga mina kube yilokho njalo uqala ubona umfana sethu uyachaza naye uthi hayi kodwa yena uwumuntu oright ngoba nasesontweni uyena ophatha amabhuku enkonzo uyabona nje into eziningi nawe stokfela nje ahlala kuyena kade ngitshela nje ukuthi stokfeleni amabhuku bagcina kuyena yabona nje azame athi uyafaka bavele bethi yo uvela ubone lokho kufunda umatric eDurban Girls ukubone kuvele ukuthi yo kuthatha ama-airpods akho kuwafaka endlebeni kube kuphuma kuyongena ekamereni lakho kube yilokho nje.